Sanibonani khala maphupho makuthi umusha la ekhaya besicela nje ukuthi subscribe ukuze ke njalo masifaka la ku-YouTube channel yethu ungaphuthelwa noma ngabe nini uma ukuthi ke le video uyibuka ku TikTok besicela ukuthi uphuthume bakithi useshe lapha ku TikTok ufike usifollowe ngijwayele ukuba live nje uzobona wonke ama video amaningi kodwa ama video amaningi agcwele la ku YouTube so kwakho ukuthi subscribe and turn on a notification bell ukuze njalo uma ngifaka ama video izothi nqinqi efonini yakho ukuze ubone ukuthi la sikhuluma ngani ngoba wonke ama comment eniwabuzayo ngizolokhu nje ngenza ama video ngafaka uma ke nawe ubuzile ungakayiboni impendulo yakho scrolla semaningi ama video engiwenzile uzofika ke lapho ubone mhlawumbe impendulo yakho noma mhlawumbe uphuphe ungeza nawe uzoscrolla uzocinga impendulo ake ngiqhubeke ngichaze amaphupho eniwabuze kuma comment section. Izibungu. Namuhla ake sikhulume ngezibungu. Sonke ke siyazi ukuthi izibungu isilwane esikanjani. Kuyenzeka uziphuphe zisemzimbeni wakho. Abanye ke beke bekubone kwenzeka lokho emzimbeni yabo. Kube ukuthi ke mhlambe sisendlini noma ngabe usibona kuphi. Lokho nje kusuke kuyisichitho kubika isichitho. Okungenzeka ukuthi khona abakufaka isichitho noma sesifakiwe singaphakathi kuwena kuzomela usukume ngokusheshsha uzame phela ukuthi ke nawe uthola izinto zokugeza. Uma unombuzo ungakwazi ukubuza kwi-comment noma us-inbox ucela inamba ka WhatsApp la esichaza khona amaphupho njalo ekseni. Ungakhohlwa ke ukusubscribe ku YouTube nansi link ku bio lapha ku TikTok.